Wengeneza wathi impela trend video phana ke enkundleni ngezokuxhumana neshiye abantu abaningi ke beshaqekile kubonala lapha ke indoda ke enyanga ke emagcekeni ke wesonto ke la kwaShembe ngingathi ke abebandla ke la kwaShembe ke beqonda yona ke lo mlisa ke bethu xoxa ke naye ke emva kuba ke impela bebona ke eshisa ke impepha khona phana emagcekeni walo ke leli bandla bafati ngaphandle masikhuluma kakhulu sicela besiqasini bingelele kuyona ke imboso City MTV sithi nje masiqala ngone channel ake wenza kulungile uciphize subscribe na notification bell uzithola zonke izindaba ke eshisayo nazo ke ezitrendayo. Ke wengeneza uthi impela trend ye video phana ke enkundleni ngezokuxhumana ke indoda ke inyanga bekhona phana ke ebandleni ke la kwaShembe ke esontweni ngingathi ke befike impela ke nazo ke izinto ke azisebenzisayo phana ke esigodlweni ngingathi ke impela ke eze eshisa khona nayo ke impepho phana ke endaweni ke yebanta kanti ke wengeneza uthi impela ke amadoda ke walo ke leli bandla ke bese qonda ke yena ke lo wesilisa bathi hawu wendoda ke awusho ufunani la lezinto ezokwenzani impepho yona uyishiselane futhi la awubheke uphene nomNazaretha futhi uyinyanga kahle hle zithini ngawe awuchaze wendoda hayi ke wengeneza uthi impela yena ke lo wesilisa kube sechaza bacha impela ke mina ke ngokuhlala ke ngihlala la pha mawudlula nje koSiphingo eMalikazi lenga kumakhehleni kanti ke wengeneza wathi impela besethi cha impela ke mina ke bese ngigodwa kahle ke ngibhekise lena ke emakhaya ke empangeni kodwa ke ngathi ake ngiqale lana ke esontweni ke lokaShembe njengoba nami ke ngumkhonzi ke wakhona hayi ke wengeneza wathi impela bathi hey wena ke unamanga awuchaze kahle ayikho lento ishoyo hayi ke wengeneza uthi impela ke basebathi kuxoxa ke impela ke naye kodwa phambi sikhuluma kakhulu kuyona ke imboso MTV bafethu asithulele yona ke le video ke ebeyenza phana ke ebandleni ke lesonto ke la kwaShembe nani ke nisibonele hayi wena mkhulu phela awekho phela umuntu ogula buka lana mkhulu lalela na baba mkhulu unancane ngoba lento kuzasilande ngaso Ngithi yabona lokushisile. Ngishisa wena. Ushisa wena la benza. Shisela mina. Khona la ngaphakathi. Okay, it's fine. Ngoba nginambuzo esontweni. Zona zenzani ke la esontweni? Kunesikhwama sami besisindabisha. Yeah. Mina ngisepangeni. Ekhasipangeni. Ayikwazi ukuchaza lento ayisebenzi lokho lesi sikhwama lesi besihleli esontweni le emqashweni lapha qashweni kuneyingane zasekhaya ezimalikazi ngase ngihamba ngemalikazi ngase ngifike ngilanda lezi zinto lezi ngabuya nazo ngenzela ukuthi mase ngiyekhaya ngikwazi ukuthi sibeseduze nami lokhu nakhona khambisana uhlala khona la esikhwameni lokhu ayiphela uvula ubhemile uyashisa la uyashisa ushisa kushisela ubhemile ushise lapha khona lo muzi lo ngesabazi kuona lo muzi Nazaretha khona wena baba wena baba musuku sikhuluma into engekho isho into ozenzayo la wena uyabhula lapha edokodweni angithi Don't let her team. Lezi zinto zenazo ngena nazo phakathi because ifuna la ngilande emalikazi zizonzakala la wayiletha ngaphakathi emzini kaNkulunkulu ongcwele Ungashimali emalikazi sonke besiwe emalikazi wayibona lo muzi lokwenza lo akwazi phela ukwa netempini wena nenkubo kaChembe futhi uyisebenzisa ayiyotho lenakho ukuthi kanje yabo nakho ukuthi impepho le yakutaka